Ekusirooms asekunjalo ndoda kunomntwana ozayo manje and usendleleni. Hawu Rumsa nje ubufakile nayizolo ubungidubulile nje nayizolo. Sengizoyaphike manje. Baba phela namhlanje ngilanda omunye kusuye lo wayizona. How many hours? 4 hours baba. Hawu ngeke 4 hours, awungcono 2 hours, ngcono 2. Alright 2 ke. Ngiyabuya manje ngifuna ukufica la ungasekho ndoda ngisawumlanda. Manje sengizoyaphike mina. Ngizomtshela uma ukuthi uyangidubula. No RA. Uncle sicela ibhuku sifuna ukusayina. Ntombazane yami. Bayazi kodwa ekhaya ukuthi wena awufundi inhlobo la nenyuvesi. Ubhizi ulandelana nabafana. Makuthiwa nje abafana wena unumber 1. Hayi malume yini? Cha malume sofunda. Oh mina ngoPopeye mina. Uzofunda zipho incwadi. Hayi malume yini manje? Cela sinike ibhuku sifuna ukusayina nje. Yini manje? Wena ke nje angiphathi ke yakho. Ayikho nje into engizoyikhuluma nawe. Ngoba zolo lokhu bufake intombazane emfishane emhloshana nje. Namhlanje sewuyile. Uyazenzela nje wena la enyuvesi. Oh wena maqhamuza ubhizi fa amanye amantombazane lama ngekho wena. Yazi ngiyangicasula wena. Awuthi ngihambe futhi. Hawu yazi. Yabona uncle into osuyenza manje. Buka into osuyenzile. Ayona uncle udlisa ithimi wena. Ayi. Wema uRumsa ungidubulile. Kusho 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 jengo kokomdala kusho kusho jenge kehle dala kusho